Nina bakaNkomo zinensini emlonyeni zanqindekazi ophuza imhlahlandlela ohlelweni lanamhlanje sikwethulela umkhuleko wokukhumbula usuku okwashiswa ngalo isigodlo Ondini. Lapha kusesigodlweni seSilo Ondini njengoba ngoMgqibelo mhla zizine kuNtulikazi uNomthebe wesizwe ubebambe umkhuleko wokukhumbula usuku okwahlaselwa kwacekelwa phansi ngalo isigodlo Ondini. Umlando uyakuveza ukuthi ngemva kokuba amaNgisi ayeseguqiswe uZulu empini yaseSandlwane mhla zingama-22 ngoMasingana wonyaka u-1879, amaNgisi abe esepika emazweni ehlukene ase-Europe ukuzoziphindiselela kuZulu. Ngomhla zizine kuNtulikazi ngawo unyaka u-1879, amaNgisi abe esehlasela isigodlo seNgonyama uCetshwayo oNdini. Kungalolo suku-ke lapho-ke iSilo uCetshwayo sathathwa khona-ke amaNgisi sesibheke eNgilandi. Kulo nyaka-ke mbukeli-ke iNgonyama ehlezi esihlaleni uBhejane ephuma esiqiwini kade bemvalele. Usebenzise usuku lomhla ka-4 kuJulayi ukuba kakhulekele isizwe. Imbube kulo mkhuleko ayigcinanga kuphela ngokuthinta usuku lomhla ka-4 kuJulayi kepha-ke ikhulekele zonke izimo ezibhekene neNingizimu Afrika kulesikhathi. UNomthebe wesizwe uchaze kabanzi ngokubaluleka kwalolu suku. Mkhonto bathi mntakandaba bazibahlabe nasemehlweni inyathi kandaba babodwa siphathe kanene bayavimbela kakhama phahla bawemkhonto bathi umhlathuze basekuwela babiza kuwela isila ngamakhanda bawumadoda bantu basenkengweni iyabesaba. Zulu omuhle, Zulu ondlela zimhlophe. Nonke bazukulu bamaqhawe alesi sizwe. Ngalentambama ngikhuluma nani ngiseyintabeni zasoNdini. La ngembethe khona ingonyama, isilo, inkosi uCetshwayo kaMpande. Owama noyihlo kule ndawo bevikela lokho esabe siyikho esiyikho nesisazoba yikho. Angimile lapha njengenkosi yabanqotshwa kepha ngimi njengoziqhenyayo ngokuhlala esihlalweni esakhonjwa ngomunwe womlando ukuba siyoba ngesikaZulu. Ngimi ngokuziqhenya ngoba ngiyazazi ukuthi ngizalwa ngobani. Unyaka ka-1879 kwawunyaka omqoka kuZulu, isihlalo sikaZulu kanjalo nesizwe sabe siphambi kukaJehova yena owahlulela konke. Kwangaleli langa mhla zizine uZulu kwakumele ajeziswe futhi abhujiswe aphele ebalazweni lomhlaba. Kuleyo ntambama nakulowo mnyaka umlando kaZulu wabhala hhayi kuphela eziphepheni zomlando kepha nasezinkanyezini esibhakabhakeni naselangeni nasenyangeni. Kwathi ngoba konke akukhona okomuntu kepha kungokukaJehova, yena wenqaba nathi njengoba kwathi noma kubhujiswa isigodlo kuyinhliziyo kaZulu kepha kwakhona okuthize emlotheni nakhu nje namuhla sikhona silapha. Isilo samabandla siphinde sanxenxa isizwe ukuba sizinakekele kulesikhathi njengoba izwe libhekene nobhubhane lomkhuhlane ukhuvethe. Ngiyakholwa ukuthi namuhla uZulu neNingizimu Afrika kanjalo nomhlaba jikelele babhekene nesimo esavelela oyihlo oNdini ngo-1879 lapho uhlelo lwababi lwabe luzobhubhisa kepha isandla somusa sala. Namuhla sibhekene nokhuvethe isiqhwaga uqobo lwaso. Ishinga ishinga elihlasela lingakhethi lishiye kudangelwe. Engikudlulisa ukukhula kulabo noma ukukhala kwalabo abalahlekelwe zihlobo zabo ngenxa lesiqhwaga. Nokuba ngazise ukuthi lolu hlobo lwesitha lwehlukile ngoba kalubonakali futhi luthola isisulu umzuzu nomzuzu usuku nosuku. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Emadoda sabelani, emadoda sabelani, emadoda nqandani, ayiyo lengozi, yiyo lengozi, sithi lengozi. Nina bakasifuba singungu singungubele nyaka nasibhoboka umuntu akuzizwe izindaba. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni lwakho ebukhosini. Namhlanje ke mbukeli sesigodlweni sesilo Ondini njengoba ke uNomthebe wesizwe ubekade bambe umkhuleko ukukhumbula usuku okwashiswa kwacekelwa ngalo phansi isigodlo Ondini. Kulomkhuleko ke imbube ikhulekela izimo eziningi ezibhekene neNingizimu Afrika. Isilo samabandla sibe sesinxenxa uZulu ukuba ke abambe iqhaza ekubuyiseni isithunzi sezwekazi iAfrika. Isizwe nani madodakazi ami singayini isizwe ngaphandle kwenu bonomathemba sizalwa yini sikhuliswe yini siphinde siqondiswe yini namuhla ngiyazi nihlatshwe yiva elibuhlungu ngoba nihlukunyezwa ngamadoda amadodana abanewenu nabazukulu benu njengenkosi yenu Ngilapha entabeni ngiyashweleza esiqwini esingoma esingumama oyingilozi kaZulu nomkhubulwane oyingilozi yeAfrika. Nakuzo zonke izinyandezulu nezinhlovukazi zesizwe samaZulu. Uma kuphela lolu khuvethe ngiyafisa ukuhola umsebenzi wokugeza wonke amakhosikazi nezingane ezahamba kabi ngaphansi kwesimo noma kwezimo zokuhlukunyezwa nokudlwengulwa. Ngiyasizwa isililo sabo ngoba bahamba bahamba bedumele abanye bahamba bedumele benukubeziwe benukubezekile. Isizwe esingabavikeli abesifazane baso asekufanele ukuba nesabelo sokuphila nokuhlonishwa. Eqhuba webulo lukaNdaba, uphinde wanxusa isizwe ukuba ke sibambe iqhaza ekunakekeleni izilwane kanye nemvelo. Kwenzela ukuthi umbuso kaZulu njengokubunjwa Inkosi uShaka, ingonyama uShaka, isilo uShaka kasenza ngakhona wabe ungabhekile nje kuphela ihlala kahle yabantu kepha wabe uqaphe futhi welusa nokulondolozwa kwemvelo. Yize abantu bengasasho nje kepha indawo le Namuhla eyisiqiwi iHluhluwe neMfolozi yingxenye encane yalokho umbuso kaZulu ngaphansi kweLembe owabe ulondolozekile. Kule ndawo eyabe inkulu ngendlela eyisimangaliso okwabe kuvunyelwe ukuba kuphile lonke uhlobo lwesilwane olwabe lwaziwa ezweni. Kunemithetho enqala eyabe iqinisekisa ukuthi kuphiliswane kuphiliswana kanjani noma kuphiliswane kanjani nezilwane. Kwabe kungagcini lapho ngoba nakuzo izitshalo kwabe kuyisimo esifanayo. Umuntu wabe engagawuli nje noma ikanjani noma yinini ngasiphi isikhathi wawungazingeli nje izilwane ngesikhathi zisancelisa lokho kwabe kulicala elibomvu kungafani ke nalaba asebezingela ngisho nangezinja eyishaqa kwasana ezinye zezinto Izwe lethu okufanele ubake livula amehlo umthetho uselekelele uthatha indawo yawo. Engizama ukusho lapha ukuthi izilwane eziyifa lethu kanjalo nezitshalo kusengcupheni ngesikhathi sethu siyaqeda ziyabulawa izilwane kusuka kophetshane osekungene emva nje seyinqunywa ngisho sebenqunywa ngisho impondo bokuyivikela kwezinye izilwane. Nezingwe abantu bayibulalela. Ngabantu abangazi ukuthi lokho kukhinyabeza kanjani imvelo. Kanti lezi zinto kithina njengoba sinazo nje ziletha umnotho oqhamuka ngaphandle kubantu abantulayo abenza lezi zilwane beyiqopha benza yonke into bazithengise emigwaqeni engenela kulezi ziqiwi. Abantu lapha bazigawulela nje izihlahla bethi benza imithi nakhona bengalandeli imithetho yesintu. Lobu budedengu busiqhatha nemvelo njengoba sesizwa ukuthi kunokuguquguquka kwesimo sezulu. UMdlokombane uphinde wakhulekela ukuthula embonini yamatekisi. Ayihlale phansi madoda. Ngoba mangaxoxiswana mkhulu umonakalo enodalayo noyodaleka akuboniswana. Nayo ngithi ayisondezwe etafuleni ingabukelwa phansi ngoba nayo ibambe elikhulu iqhaza emnothweni imboni yamatekisi. Khona lapho nayo ngithi ayamukele ayamukelane ixolelane ngoba seliningi igazi elichithekile kungenasidingo eminyakeni eminingi edlule. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemumva kwekhefu. Nina bogodo olungasho ngokubasela olwehlula izitha ezivukela ubukhosi bukaZulu. Uma ungabe usanda kuvulela umabonakude wakho, siyakubingelela ohlelweni ebukhosini. Namhlanje ke mbukeli sesigodlweni sesilo Ondini. Njenganalokhu ke isilo kade sibamba umkhuleko ke wokukhumbula usuku okwashiswa ngalo isigodlo Ondini. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi ke kulomkhuleko isilo sikhulekele izimo eziningi ezibhekene neAfrika. UMdlokombane ke uphinde wakhulekela nobuholi obahlukahlukene kuleli laseNingizimu Afrika. Kubaholi bamazwe lesi isikhathi sokuma ndawonye. Ngiyazi ukuthi selokhu kwathi inhlo iqiniso lihlale liyintandane. Ngalesi sikhathi ngithi alithole umzali nabalingani kini iqiniso. Melani iqiniso, lungisani amazwe enu. Lungisani amazwe angomakhelwana, holani ngobuqotho. Azipheli izifo. Kuphele nokweba kunalokho kuhlinzekelwe abampofu ngoba ingcebo uSomandla asipha yona isanele sonke uma singenawo umgolo. Ubugebengu ezweni lethu budlangile. Phezu kwemizamo kahulumeni nezinkantolo abantu bayaqhubeka nokugila imikhuba. Okubuhlungu ukuthi awasekho namahloni ngoba sekwebiwa naleyo nale yosizo imali. Siyazizwa izinsolo zalabo asebezavuna kuyo leyo guvethe. Kulokhu sinxusa uhulumeni ukuba baqaphe ngoba inkinga ikhona ngaphakathi kuye nangaphandle ngoba amaqola lana acosha ulwazi kubo abangaphakathi. Kulaba abakuhulumeni sithi akubuye unembeza, sithi buyani kuleyo ndlela yobumnyama ngoba kayingcolisi nina kuphela kepha iguqisa nomnotho wezwe. Sizucaphuna isithembiso uNkulunkulu asenza kubantu ukuba kungabikho mvula noma ngiliyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Bazithole abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayawuvuleka, izindlebe zami zilalele. Umkhuleko owenziwa kule ndawo. Usho lamazwi nje kaqala uJehova webantu bakithi. UJehova wemkhosi ngoba lapha kuExodus 15 verse 6 verse 26 washo okufanayo kuExodus. Wathi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukwenze okulungileyo emehlweni akhe ulalele imiyalo yakhe ugcine izimiso zakhe zonke angiyikubeka phezu kwakho nasinye salezo zifo engizibeke phezu kwabaseGibhithe ngoba nginguJehova okuphilisayo. Ngithi Zulu, Ningizimu Afrika, Afrika nomhlaba wonke asibele kuJehova yena oyisiphephelo sethu. Simakade ngizakuye kule ntaba nalesi sigodlo sakho ondini ngithi fihla simakade ubuso bakho ezonweni zethu ngokwenza nangokucabanga bese ubheka lokho okuhle esikwenzileyo ukuze ngathi wena udunyiswe. Kumadodana kaZulu asala lapha oNdini ngonyaka 1879 ngithi niyadela nina enabe nilapha. Ngithi phumulani Zulu impi siphelile. Nalwa ukulwa okuhle kumadodana abahlaseli asala lapha ngithi nakini impi iphelile nani seningabami sengimele oyihlo abanijubayo ngithi nani phumulani ngoba impi iphelile. uNkulunkulu abusise lolu suku lomkhuleko, abusise isizwe, anibusise nonke emakhaya, abusise iNingizimu Afrika, abusise iAfrika nabo bonke abayakhele, abusise umhlaba wonke owembethwe yifu lemnyama, ifu elimnyama kuyo yonke imikhakha yempilo. uNkulunkulu abe nani. Ngiyabonga.